Dilizija sengilandela ngewashini kusho ukuthi nje yonke imishini ngesikhathi ngisayenza okunye ngoba ngirana imishini yokuwasha izitsha nokuwasha kanti ukusula itshitshi imishini isawasha lapha kusho ukuthi ngizobe ngivacuum ama-floors ngoba ngiqale late today. But vele nje uLwesihlanu indlu yami iyangcolanga ayingcolanga ngiqala ngivacuume ama-floors because yiwo angithathela isikhathi indlu yakhona enkulu but nje otherwise uLwesihlanu nje indlu yami ayingcolanga ngayo.